ngoba uNkulunkulu wephezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga-ke, ngiyamdumisa uNkulunkulu, ngikholwa ukuthi nawe kanye nami siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ukuba usihlanganisile ngale ndlela. Ngiyabona ukuthi indlu isicishe yagcwala, hhayi kakagcwala. Ngiyacabanga ukuthi asakafiki 700. Kuyashisa-ke, senze kahle saxeka ngoba le endala ibilayisha u-500 kuhlezi ku-packed kakhulu. Kusho ukuthi kuzodingeka ukuthi uma kuqhubeka kufika abantu sisondele obaba nabadumisi, inyawo zihlale esitebhisweni sokuqala ngendlela abazosondela ngayo, bese kuyamuva kuzovuleka indawo lapha emuva. Kodwa-ke nakho sisahlezile okwamanje. Ngibingelele-ke ngokukhulu ukuthobeka abefundisi bami abakhona la, nomama befundisi, ngiyabonga kakhulu. Ngike ngabingelela-ke ekuqaleni, nginoma ngezunisho-ke nonke, ngiyathobeka kakhulu ukubona ubaba umfundisi Mabaso phakathi kwethu. Umlando wethu-ke naye usuka kude kakhulu, usuka le kudala ngama-early 70s. Abaningi-ke babengakabikho la emhlabeni. Ngingane-ke kuyena, ngihlalele ekhaya khona, ngifunda isikole Sikumba eMsinga. Hhayi, sahlala kahle kwamnandi. Ngithulile-ke, bebengangitshelanga ukuthi bayeza, uma ngithi hawu, maJomo, nami ukuthi Mabaso la phakathi kwethu. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Kwangathi uNkulunkulu angangibusisa nonke, ningixolele ukuthi angizummenshina nonke. Sengibingelele-ke obaba, ngibingelele omama, iy'ntombi ney'nsizwa ne-Sunday school egameni lenkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu ngenkonzo yamazwi awu-7. Nami ngisengathi ngiyathoba, Nkosi, ngiyabonga ngoba ngithandazile kakhulu ayikancane wawusiyakhomba umunwe labo bakhombile. Uma-ke ngikhoza ukusebenzisa ulimi lomgwaqo, uma bengashaya udaka kuwukuthi ngilalelile, uma beshaya udaka kusho ukuthi angilalelanga, ngikhombe ngomunwe wenyama. Ake mina-ke ngiyathokoza, ngiyabonga ukuthi cha, ngilalelile, nabo bathandazile, sawezwa amazwi awu-7. Singena-ke enkonzweni yesidlo njengamanje. Emva kwayo-ke ngiyakholwa ukuthi kuzoba yilunch. Into edala ukuthi ngithi ngiyakholwa, ngithola izwi elithi sebephuthumile omama bayopheka, ngoba hhayi bebengalindele ukuthi abantu bangaka, bebengalindele. Hhayi phela ngesinye isikhathi kudingeka umuntu athi ukuthoba, senzoveza imihlobo. Ngathi mama, sithenge inkomo ezimbili. Bathe hhayi ngeke, funeka inkomo eyodwa nekota. Ngiyathoba. Kumnandi ukuthoba. Yabona-ke njengamanje kuyacaca ukuthi ziyafuneka inkomo ezimbili. Engangithe sinjani, azithengwe. Hhayi-ke ngiyadlula lawo. Sengikhuluma nobaba. Izwi lenkosi lisizile inhloko emakhaya. Kodwa ukuze yonke into ihambe kahle kufuneka wenze njani? Uthobe nawe. Hhayi, kumnandi ukuthoba. Kodwa-ke ngiyamkholwa uNkulunkulu kuzolunga konke kuzohlangana. Siyabe enkonzweni yesidlo senkosi, siyovula izwi lenkosi lukaJohane chapter 6. lukaJohane chapter 6. So sebesingenisile, ngiyabonga kakhulu. lukaJohane chapter 6. Ngizocela ukuthi ukhe sikhuleke sisaya ezweni lenkosi. Ngiyacela ngithathe i-mic lapho khona ninikeze ubaba umfundisi Mabaso asikhulekele egameni lenkosi. Uyasebenza ishaya izwi nami. Baba, ngithole phambi isandla bathi uthi napha bekuletha. Siyabonga.
Sikhumbuza ngalawo mazwi Inkosi wawakhuluma usemthini wekahle. Baba wethu othandekayo, siyabonga uNkulunkulu ongcwele, uthando lwakho lungako sithanda ngalo. Baba wethu namandla abantwana bakho okhulume ngabo baqinise, ubanika amandla. Siqhubeke njalo Nkosi sikukhonze. Baba sesongena kule nkonzo Nkosi ebaluleke kakhulu owakhuluma ngayo Nkosi, uthi bafundi bakho kumele ukuba ngidle isidlo ngingakahambi. uNkulunkulu ongcwele siyabonga ukuthi Nkosi lokhu Nkosi kusikhumbuza ukuthi Nkosi Jesu ungumzimba negazi lakho. Siyacela ke Nkosi banenceku yakho, qhubeka Nkosi ubusise Nkosi kubo bonke Nkosi yomusa abazomukela, kuba kusiqinise kusinika amandla egameni likaJesu inkosi ukuba sikhonze uJesu Kristu inkosi. Amen. John chapter 6, verse 35 verse 53. Ufundeka kanje, uJesu wathi kubo, mina ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. Verse 53. Khona uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, uma ningayidli inyama yendodana yomuntu niphuze igazi layo, aninakuphila phakathi kwenu. Kodwa inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade. Verse number 56. Kodwa inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami kuye. Verse 63. Ngumoya ophilisayo, inyama isizilutho, amazwi ongakhulumekile angumoya angukuphila. Verse 65. Wayesethi kungenxa yalokho ngithekile, akakho ngeza kimi uma engakuphiwe uBaba. Verse 66. Emva kwalokho abaningi babafundi bakhe babuyele emuva, ababe besahamba naye. uNkulunkulu akabusise ukufundwa kwezwi lakhe. Isidlo senkosi lesi. Isidlo senkosi siyo uqobolwayo. Uthi uJesu kuverse 35 esiqalekena, mina ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. Uma walalela lawa mazwi, angamenza umuntu akhulume njengowesifazane waseSamariya. Lapho uJesu wafike wathi ngicela amanzi. Wathi yena, indaba wena ucela amanzi kimi ungumJuda, mina ngingumSamariya. Wathi uJesu kubo bewazi ukuthi ubani ucela kuwena amanzi, ngabe wena wacela kuyena. Manje ke uthi uJesu uyisinkwa sokuphila. Sizodla isidlo senkosi okuyiwayini nesinkwa okuphathekayo esikubonayo. Kodwa manje uthi amazwi awakhulumayo angumoya, ayiqiniso. Amazwi awakhulumayo akona inyama. Ngakho-ke abafundi abaningi badideka. Lapha kuverse 53, bedidwa amazwi mayethi ngiqinisile ngithi kini, uma ningayidli inyama yami. Ukhumbula usho lawo mazwi nje kuzibize ngesinkwa sokuphila. Uma ningayidli inyama yendodana yomuntu niphuze igazi layo, aninakuphila okuphakade phakathi kwenu. Kodwa inyama yami aphuze igazi lami kunokuphila okuphakade. Laba bafundi
abafundi ababengaphezu kwama-7 bayithatha lento ngenyama, noma eseshilo laphaya kuvesi 63 wathi umoya ophilisayo, inyama isizilutho, amazwi engiwakhulumeki nangumoya. Kodwa noma sekunjalo bayamfulathela, bayamshiya, bacasula ukuthi singayidla kanjani inyama yomuntu. Asona phela amazimzini, esakhula sazi ukuthi amazimzini wona adla inyama yomuntu. Baba senyameni, namanje-ke sisenabazalwane ababasenyameni uma izwi likaNkulunkulu liwa phakathi kwethu. Kuyingozi enkulu kuba senyameni uma izwi likaNkulunkulu liwa. Uthi-ke uJesu uyisinkwa sokuphila. Ukhumbule ukuthi uJesu ngulizwi. Ulizwi unguNkulunkulu, wayenguNkulunkulu, ngaphandle kwakhe akuphelanga lutho. Uma-ke kunjalo, isinkwa esinguJesu siyizwi likaNkulunkulu. Ake ngikubuze nje mhlobo wami kusemanje, wadinga nini ukufunda iBhayibheli? Noma wadinga ngesonto usenkonzweni? Kuyiphutha elikhulu lokho, ngoba kusho ukuthi wena udli kwelikamoya. Ufana nalabo abalifunda zonke iy'nsuku, kodwa ngoba bekho kumoya kufanele ukuthi bayadlala. iBhayibheli alenzi mahluko uma ufunda ngenyama. Kubizwa ukuthi ube kumoya uma ufundiswa lenkosi. Ngoba amagama afana nalawo ukuthi uma ungayidli inyama yami negazi lami awunakuphila okuphakade, ucabanga wena ukuthi ufuna simbulale lo muntu, simhlinze siphuze igazi lami. Cha, akunjalo. Igazi lenkosi uJesu, sengishilo ukuthi inyama izwi lakhe, isinkwa izwi lakhe. Igazi lenkosi uJesu liyini na? Ake sikhulume ngomfanekiso olula, mhlawumbe singawunaki, abanye bangawunaka ngoba ngiqale indaba ukuyikhuluma. Uma ufunda uLeviticus ngithi 17 verse 11 no verse 14, lithi izwi lenkosi umphefumulo wenyama yonke uhlala egazini. Ngalokho-ke igazi ningalidli, akudliwa upende. Abantu abaningi bakudlila upende beyizingane, yikho impilo yabo yokukholwa uma leso sono ungasivumile iphazamiseke. Kubizwa ukuthi usivume leso sono. Abanye benzelwa amagobongo, iyahlatshwa imbuzi, uliphuza igazi lishisa, liyophela emlonyeni wakho. Abantu bagijima laphandle banemimoya yey'mbuzi ngoba baphuza igazi ley'mbuzi. Igazi alidliwa ngoba ilapho kuhlala khona umphefumulo wayo yonke into ephilayo. Asibuyeke size la, uthi uJesu igazi lakhe kufanele siliphuze ukuze sibe nokuphila okuphakade. Ngesikhathi ingelosi ifika kuMariya imtshela ukuthi uzokhulelwa, uthi uMariya kuzokwenzeka kanjani lokhu indoda ngingayazi na? Uthi ingelosi uGabriel amandla kaMoya oNgcwele azokwendama, bese uyakhulelwa, okuzozalwa kuzothiwa kungcwele, kuzoba indodana kaNkulunkulu. Ngamanye amagama, igazi eligijima emzimbeni wenkosi uJesu umoya ongcwele. Mhlambe ngibe more practical. Sonke njengoba sihlezi la sinezibongo zethu. Umuntu ezalwa unikwa isibongo sikayise, indaba na. iBhayibheli lithi ibusisiwe indoda emgodla egcwele ingane. Izingane zibekwe kubaba, azikho komama. Umama uhlangana nobaba, ngizozama ukukhuluma nje ngidlule kalula abangizwa abadala. Umama uhlangana nobaba bese kuhlala umntwana. Mayisehlalile lo mntwana, umzimba yethu sonke njengoba sila siyithole komama bethu, kodwa igazi eligijima emzimbeni wakho likababa wakho, yingakho ubizwa ngesibongo sakhe. Noma ngabe usushadileke kodwa kuthiwa ungumasibanibani, ngoba emzimbeni wakho noma ungashada kogijima igazi likababa wakho. So-ke sonke njengoba sila gijima igazi likababa.
nenkosi uJesu ke kwenze okufanayo. Umzimba, inyama wayithola kuMaria, kodwa igazi egijima kuye elikaNkulunkulu Baba, umoya ongcwele owenga kuMaria, kwase kwenzakalani? Kwahlala inkosi uJesu. Uthi kuJesu, ongayidli inyama yami, sengichazile ukuthi izwi, aphuze igazi lami, umoya ongcwele, akanakho ukuphila okuphakathi. So umzalwane ongenayo umoya ongcwele ngeke angene ezulwini. Iqiniso nje leli elimsulwa esingeke siliphike. Udinga umoya ongcwele. Umoya ongcwele akahlali-ke endaweni engcolile. Umoya ongcwele uhlala endaweni engcwele ngoba uNkulunkulu Baba ungcwele, uNkulunkulu Indodana ingcwele. Njengoba sesizwile bekhuluma yathwala izono zethu ingcwele, nomoya kaBaba ungcwele awuhlale endaweni engcolileyo. Umoya ongcwele ungena kumuntu ngezindlela ezimbili kuphela, ayikho. Indlela yokuqala yile ukuthi uNkulunkulu Baba unika, athanda ukumnika umoya ongcwele. Loyo athanda ukumnika uyamnika, akasinika isilinganiso esifanayo sikamoya ongcwele. Hayi umoya ongcwele awufani thina sonke, ngoba imisebenzi esiyenzayo ayifani. Ngakho-ke njengoba ufunda indaba kaCornelius Izenzo chapter 10, wathi uPetro eshumayela, ngesikhathi eshumayela behlelo umoya ongcwele uCornelius nomndeni wakhe. Bamangala amaJuda athi, hawu kanti nabezizwe banika umoya ongcwele, ngoba uNkulunkulu unika umoya ongcwele loyo athanda ukumnikeza. Indlela yokuqala. Indlela yesibili ilesizwa ukuzizenza abapostoli, babeka abantu izandla kwangena umoya ongcwele, bagcwaliswa ngomoya ongcwele. Ngamanye amagama uyangena umoya ongcwele kuwe ngokubekwa izandla. Kodwa qaphela lana, umoya ongcwele uNkulunkulu, ngeke ngimphoqe ngokuba ngikubeka izandla ukuthi angene kuwe. Ngisangakubeka izandla angangeni ngoba wena ungcolile. Ngingayeka ukubeka izandla azingenela amfaka uNkulunkulu ngoba wena unjani? Ungcwele. So umoya ongcwele akakontrolwa umuntu, ukontrolwa uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana uJesu Kristu. So ke uyilezo zindlela ezimbili zokungena kukamoya ongcwele kumuntu, ayikhenye. Kodwa number 1 enkulu yile ukuthi uBaba uyasinikeza umoya ongcwele ngokuthanda kwakhe. Ngisho ngakuthanda kangakanani, uma mina ngikubeka izandla uNkulunkulu engafuni umoya ongcwele angene kuwe, ngeke angene, ngoba wenza intando yakhe njengomoya ongcwele. La kuverse 66 ke simangaliswa abafundi. Emva kwalokho esekhuluma uJesu bamfulathela, bahamba, bamshiya. Bicasula igama elilodwa nje ukuthi kufanele adliwe uphuzo igazi lakhe. Ngenxa yokuba senyameni abazange baqonde ukuthi yini le ayeyisho. Ngakho-ke kusemqoka ukuthi uhambe ngobungcwele, ngoba ngaphandle kamoya ongcwele ngeke ungene ekhaya ezulwini. Ngawufunda lapha kuJohane 14, bese sengikhohliwe ukuthi uJesu umoya ongcwele uzohlala kini phakade. Umoya ongcwele ozokwenza ukuthi singoni sesisezulwini ngokuzohlala kithi phakade. Umoya ongcwele ozokwenza ukuthi ungene ezulwini. Mayengekho umoya ongcwele ngeke ungene ezulwini, ngoba phela uzongena wena usebenzisa ingqondo yakho nokwazi kwakho wone uNkulunkulu akuxosha. Kanti-ke akaxoshani uNkulunkulu ezulwini, sisadlula isikhathi sokuxosha. Akungeni oqualified ukuxoshwa, kwadina ngoSathane. Wonke umuntu ongena ezulwini unomoya ongcwele. Umoya ongcwele maye kuwo umoya kaBaba, awuzukwenza okubi ngoba umoya ongcwele uhlezi kuwena. Ngifisa-ke sidluleke siyophetha laphaya kwabaseKorinte kokuqala chapter 11 verse 23. Siphethe lapho inkonzo yethu yesidlo senkosi ngokusiqonda sisi-understand ukuthi siyini. Verse 23, ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika khona, ubhala umpostoli Pawulo ehola umoya kaNkulunkulu ukuthi inkosi uJesu
nalokho kusuka khashelwa ngabo wathi abathi isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Nkosi uJesu yathatha isinkwa yabonga. Number 3 yasihlephula. Uma ufunda lapho uJesu ondle khona abantu abawu-5,000 amadoda nabesifazane abangabalwa, izinkwa ezinhlanu ney'nhlanzi ezimbili, wathatha isinkwa wasibusisa wayesesihlephula. Ngifuna ukusho ukuthi isibusiso sisebenza only and only if you've been broken out. Uma usuhleshuliwe, noma ungahleshuliwe, isibusisa sisebenza. Yini ukuhleshulwa? Ukuhlukana komuntu nesono. Kaningi abantu bathanda ukubusiswa kodwa bafuna ukuhlukana nesono. Ngisho noma ngabe ubani okukhulekelayo ngeke isibusiso sisebenze ungahleshuliwe. Kufanele ubusiswe bese uyahlephuka uhlukane nesono. Saka 28 verse 13 ofisha isiphambeko sakhe akayiphumelele kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Uyasivuma isono sakho ungawutholi umusa bese uyashiya lapho uthola khona umusa. Uyakhulekela ubusiswe uma ungahlukanile ungahleshuliwe ngeke isibusiso sisebenze kuwe. Bazikhohlisa-ke baningi bakuthanda ukubusiswa abantu. Awu bayakuthanda ukubusiswa umkhulekele imfundiso ungibusise. Hayi lokho ake yona inkinga singakubusisa noma kangaki ngosuku. Kodwa ukhiye ukubusiswa ubani? Wena. uJesu-ke wasihlephula kwafika bonga. Wathatha isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina lokhu kwenzeni ningikhumbule. Njengoba sidla isidlo senkosi sizobe sikwenza simkhumbule. Verse 25 kanjalo wathatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sizivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke nisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Ngakho-ke njalo bazalwane uma udla isidlo senkosi sikhumbule inkosi uJesu. Kuthi-ke uverse 26 ngokuba njalo nganidla lesinkwa niphuza lesitsha nimemezela ukufa kwenkosi izifike. Ingakho-ke namhlanje simemezela ukufa kwenkosi sizosidla isidlo senkosi. Ifisa ukuphawula le la ezwini lenkosi akekho umuntu oyesihogweni ngoba engasidlanga isidlo senkosi. Kodwa wonke umuntu odla isidlo senkosi engekho ngcwele esihogweni. Ayangiphindele ngicabanga ukuthi aningizwa. Akekho umuntu ngokungasidli isidlo senkosi ozolahla ngenezulwini mayiphila impilo yobungcwele. Kodwa uma udla isidlo senkosi ungekho ngcwele usufaka i-application yokuyisihogweni. Sengichazile ukuthi isidlo senkosi yini. Mhlawumbe ake ngihlehle ngamabongi ngizobuya kulelizwi siye ngokaMathewu chapter 12 ngoba sengishilo ukuthi igazi umoya ongcwele. Uthi uJesu Matthew chapter 12 sifunda uverse 13 no-31 no-32 ongenami umelene nami ongakuthi nami uyahlakana. Ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza kepha ukuhlambalaza umoya akayikuthethelela. Verse 32 yilona loyo okhulumizwe elimelene nendodana yomuntu uyakuthethelela kepha loyo okhuluma elimelene nomoya ongcwele ngayokuthethelelwa nakulelizwe nakwelizayo. Ngakho-ke ngiyakucebisa namhlanje mhlobo wami, kumnandi futhi kuyafiseka kuyahaleleka ukuyothesta isidlo senkosi. Kodwa yazi ukuthi isidlo senkosi singumoya ongcwele. Odla isidlo senkosi kungafanele akayokuthethelelwa kuleli nakwelizayo ngokuhlambalaza umoya ongcwele. Ake ngiphindele amagama engiwashilo. Akekho ozoya esihogweni ngokungasidli isidlo senkosi engcwele.
Kodwa make wasithi ungekho ngcwele usufaka i-application yokuJesu kokweni endalokhu uqobo. Hayi mina ngizobeka-ke iqiniso. Ngiphatheke kabi ngizothusa abantu uyagula esibhedlela. Umfundisi wakho umthathela isidlo yomdlisa isidlo. Umbuzo wokuqala, uma isidlo ususilethelwa wena wedwa uthola nini ithuba lokusihlola? Number 2, uyakwazi ukusinqaba usilethelwe umfundisi. Angisho ukuthi ku-wrong noma ku-right, kodwa nginale mbuzo ayiphenduleki. Ngakho-ke nani-ke bazalwane kakhulu abasentabeni ningalindeli uma usufuna ngokulethela isidlo. Ngoba mhlambe ngokukulethela isidlo ngizobe ngikufaka esikhokweni, kanti kade ungeke uye wena esikhokweni. Ngizosaba ukuphoqa ubaba uNtsibane usidle isidlo ubone ukuthi akufanelekile usidle, kanti umphefumulo wakho usuyaphuma. Asiqhubeke nalelizwi lethu. Verse 27, ngakho-ke sengikwase-Korinto bokuqala chapter 11. Ngakho-ke lo wodla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele kunecala lomzimba negazi lenkosi. Verse 28, kodwa umuntu akazihlolisisi khona akakadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha. Verse 29, ukubodlayo aphuze uzindela ziphuzela icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Ngilalesi sekahleke ku-verse 8. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana abalele. Kusho ukuthini lokho? Baningi phakathi kwenu ababuthakathaka. Ubuthakathaka kwelikamoya, phaphama ebusuku, uzume kuguqile uthandaza. Oh, ngidine ngithandaza u-amena ngimhlongo ulele. Ubuthakathaka kwelikamoya. Hlala embhedeni wakho ufunda iBhayibheli uzumeke, phaphama ebusuku seluyile laphaya. Ubuthakathaka kwelikamoya, umkhuleko ongaphendulwa. Awukho umkhuleko ongaphendulwa ngaphandle kokuthi ubuthakathaka. Uthi uJesu ucelani ngizophiwa, ocela egameni lami uzonikwa. Yini wena ucela unganikwa? Obuthakathaka. Mhlambe wadlisile kwenye indawo kungafanele. Ngakho ngidonsa ngendlela uyisana noNkulunkulu ngaphambi kokuba undisile. Funa uzenzele icala ungayothethelelwa lokho. Beka igama lesibili sidlule ebuthakathani. Abanye bayagula, siyagulisa isidlo senkosi. Thola abantu bayagula, bayakhulekelwa basindi. Abantu abangasindi bekhulekelwa bahlukene igatshana. uPawulo wakwagula kangasinda ekwazi ukukhulekela abantu basinde ngoba kwakuyive enyameni. Funda abaseKorinte chapter 12 qala ku verse 7. Uthi ngani musinkosi kathathu kuba ilisuse leliva kodwa ikususami. Athi nginamandla ebuthakathakeni bakho. So kukhona ukugula esikunikezwayo ukuze inkosi uJesu ibe namandla ungaziphakamisi ngezambulo. Bese bakhona ukugula esingakwazi sabathe sithi ngegama lenkosi uJesu ungasindi. Awusindi ngoba wonile kuNkulunkulu. Kufanele uvume isono sakho ukuze uthethelele. Ngomqaphela uJesu isikhathi esiningi ngaphambi basindisa umuntu bayithi ukukholwa kwakho kukusindisile noma qale ngokuthi zithethelele izono zakho. So izono ziyamgulisa umuntu. Bese kuzoba khona labo okukhulunywa ngabo la. Kanti isidlo senkosi ngeke usinde. Ngisho ngafika noma ubani ngoba uqabene necala lomzimba negazi. Bese kwesithathu uthi abaningana balele. Ngizoyixoxa le ndaba engihlale ngiyixoxa uNkulunkulu etha ngiyikhuluma. Ngesikhathi ngisanda ukuqala lo msebenzi ngathandaza ngathi Nkosi ngimdala mase ngingakho ungise sengimdala. Angifuni ukudlala ukukholo. Ngifuna ukwazi ukuthi leli bandla liyafana nelaqala. Elaqala baqamba amango Ananiya noSafira phambi komphostoli bafa bangcwatshwa. Leli bandla liyilo yini na? Bathandaza njengathi sonke sisithandaze bese siyakhola.
ngelinye ilanga ngiyacabanga ngo-2016 sisitende la kuyiphasika noma kuyiphasika. Wafika insizwa nentombi washunyayelwa kwaqedwa emva kwenkonzo ngangakabi busy ke basengababhizi bangibiza bahlala naphansi. Fundisi sikipitile izwi liyasihlaba. Njengoba lisihlaba izwi sikipitile asifuni besikogweni. Yini esingayenza sisebenzi sobabili. Abazali bethu bayazi ukuthi sihleli sobabili. Naye zibindle kuphela ngethanda kodwa lokubili. Niyahlukana manje ntombazane ubuyela kubo ngokuthi hlezi yini na uhlala wedwa. Makunhlula lokho hambani nekubazali nocela bahambe nibhalise enkantolo ukuze umshado ube semthethweni. Uyamukele ngezulwini mase nibhalisile. Ayike sahlukana nabo. Mhlawumbe kwadlula amasonto amabili amathathu bafika la enkonzweni basendaweni ekude uthatha i-hour uma uyakhona. Mabefika baqondana nosuku lwesidlo. Ayike ngashumayela njengoba ngishumayele ngaphandle kwale ndaba engixoxayo ngoba kusho ukuthi babengilethele ndaba. Angishumayelanga ngoba ingakaphili. Ayike anginalo ilungelo lokuthi noma ngiyakwazi ukuthi uyajola uma uzodla isidlo ukuthi wesibani banongeza mhlulela anginalo ilungelo. Abantu abangishumayela nje ngishumayelela bona ukuthi angizuvula amehlo ukuthi ubani lo nani kwenzakalani. Angifuni futhi ukwazi athi umpostoli Paul angiwazi lutho phakathi kwenu ngaphandle kaKristu obethele. Ungangilethele nje indaba angiyifundi indaba. Ngoba ukhona umthetho weindaba yilo wasifela ngalolu suku. So uma uzongitshela indaba kahle kahle uzongibulala usho ukuthi uyangizonda. Maphela ngisenyameni ufuna ngibuke kabi umuntu ukuthi wenzeni ubani angiyifundi indaba angitsheli indaba. Futhi uma ugijima uthanda uzongitshela indaba ngizomlanda lo muntu ngimbeke la. Ngizawuyiphinde lento kuyisho. Onizofukana nokuhleba. Abantu bahleba nje ngoba bayamagwala bayasaba ukubiza umuntu okukhulunywa ngaye. Umhlethela phansi lo muntu. Uthi hlala la ngisamlanda lo muntu iphinde lelo. Kodwa ngeke ngiyaxolisa umambizo ungaphindi kuzohleba la kimi. Ngeke phindi okufuneka ezulwini. Ayike sadliwa isidlo kwaqedwa kwadlula. Sunday elandelayo ngangigqoka kunogogo ngapho saba senkosini sasemkhulekela njalo ekuseni ngaphambi kokuba ngizokuthatha inkonzo. These ngigqoka sengizophuma ekhaya bangena ucingo mhlawumbe ngo-7. Bangena ucingo awelensizwa le. Hayi baba manje usefile usibandibanyana eshintombi yakhe. Akwenzeke kanjani na? Uvele lwashona phakathi ulimi lwagoqana ngathi ngidonsa ukuthule manje. Sekugcwele omakhelwane. Siyacela baba uthandaze. Awungaqala. Ngathi ngisathi baba egameni likaJesu ngisathi ngiyaqhubeka kwashizwa umkhuluphe wami. Ethi stop thula. Mina ngimbulele lo muntu. Ngoba ngesonto edlule udlisidlo ebandleni. Ngasho ngakukhumbula engawubona umthandazo. Uthangezwa lo ukuthi khona sengiphetheke manje. Thema ngikhethe ukugoqa ngathi ndodana asimethembe uNkulunkulu ngathula. Ngahlala ngiphenga umbhedo. Ngabukudonga ngalengisa inkosi uHezekile. Eyakhala yathi uNkulunkulu Jehova akukhumbule ukuthi ngihambile phambi kobuso bakho ngokungcwele. Ngakuthandaza ngabavalanga amehlo noma ngithi ngakhuluma. Ngathi uNkulunkulu ngiyacela wenzele nje igama lakho kuphela. Kuthiwa kugcwele abantu lapha ufile. Usushilo ukuthi ubulawe wena ngenxa yesidlo. Ngiyacela ukuthi umphilise wenzele igama lakho udumo. Ukuthi bazi abantu ukuthi ngihamba nawe. Mawukwenzile ngizohamba ngobatshela labo ukuthi wena okwenzile kade umbulele. Ngishongo amen. Soma ngaqoqa. Ngaphuma ngathi mangibaka la ababeklina la endlini enkonzo ufuna ngibathathe sihambe. Wakhala ucingo. Awunayo lensizwa. Hawu mfundisi ngeke ukholwe uNkulunkulu asenzile. Wenzeni na? Usevukile. Into yangiwalisha njengangijabula ukuyazi ukuthi uvuke masinya siqeda ukukhuleka noma ke kwathatha isikhashanyana. Ngifuna ukwazi ukuthi kuphendulwe ukukhuleka. Wathatha isikhashanyana waseyavuka sengazi udo.
yilesi sikhathi bengikhuluma noNkulunkulu. Ngoba ngesinye isikhathi kubiza ukuthi uyeke umthandazo kodwa iwona ukhuluma uthatha umbeke la amehlo engqondo xoxe naye uyezwa uNkulunkulu. Ayike ngadlula ngakhohlwa ngixoxa ngisho la enkonzweni sabuya ukukhulekela lo gogo saphatha inkonzo saqela yazi ngakhohlwa kwangempela sahamba insuku ngoLwesine ihleze emotweni osekhaya edonsa ikhwezi ngilalela ikhwezi uthuduzanana aqhamuka lelozi lathi usela namanje angithi uthe wena mangimvusa lo muntu yohamba yobatshela sengikhohliwe thandaza ngakhala ngaxolisa ngizocela ngamfonela umfana ngiyeza manje lapha hamba ngashintsha ngaqoka thatha imoto ngashona bona bangithi ngiyafika abantu sebegcwele abenzani manje laba bantu hayi mfundisi ngizwe ukuthi uyeza abaqoqo makhelwane ngoba ngithemba uzosenzela inkonzo kangizelanga inkonzo mina kodwa ke akusekho engizokwenza abantu baqoqene ngathandaza uNkulunkulu wamnikizwe shumayela ngaqeda ngababisa uzani abantu abamnezele indlu ukukhuluma nabo ngabatshela konke lokho kwenzeke ngaleli yalana ngoba nadli isidlo ngikipithile ngimtshelile ngathi hlukanana mfundo ngathambani ocela ekhaya libhale anifuni uNkulunkulu angimtshela kwasekuyadlula abakaze baphinde babuye la on my way back akhuluma uNkulunkulu athi angithi wena wathi ufuna ukwazi ukuthi leli banda liyafana nelaqala na bafo Ananiya noSafira ngoqamba amanga bengifuna ukukhombisa ukuthi sendleleni erayo uhamba ngokungcwele ngakho ke ngiyaphila namhlanje mhlawumbe wena ngeke ube nenhlanhla mawudle isidlo ungekho clean mhlawumbe wena ngeke ube nenhlanhla njengaleya ntombazane engingazi ukuthi yagcinaphi yasindiswa noma isezolweni. Ngakho-ke ngiyacela ngiyakunenga anginawo namhlanje amandla okukhulekela ukuthi uvuke mawufa manje mawusibona ukuthi awukho clean phambi kaNkulunkulu ngasidli lesi sidlo ngoba asevwa yimina yilo mgibelo osisevayo. Isidlo siya ngokuthi siseva ubani esiseva umuntu onezono asiyona inkinga ngeke sikubulale ngoba siseva umuntu onezono nawe unezono kodwa masiseva umuntu onezono wena ungcwele sizokwenza ube buthakathaka sizokulimaza mahamba udla noma isiphi isidlo sinikwa noma ubani. Ngiyacabanga ukuthi kusemzweni ngizothandaza ngizothandaza emva kwalokho ngizocela ubaba uJali ngoba angisuthele lesasidlo kube nje ivideo sihlanganise kuleyo video ngoba angize ngingathanda ivideo ngibaphakele isidlo ngibanike isidlo iphume ku-YouTube. So uzothatha nje wasengiqeda uthatha isidlo lesi awuqede uyibhale konke sesoqhubeka sikwenze akusezophuma ku-YouTube. Abanye bazomangala ukuthi yini cha akukho wrong kodwa ngibambalele igama elashiwo inkosi uJesu wathi ningathathi isikwa sabantwana nisinike izinjana. Angisho lento ngoba yasakazeka kwi-social media nyaka odlule noma yilo wayangisakhumbula ubaba uSithole sise ebamshela sishisa impahla zaloya ndodakazi yakhumbula ngayishuthi ithombe ngazifaka okuwethu sesingakangeni kuyo ngazifaka ekhaya lethu ngathatha isikwa sabantwana ngasiphonsa ezinjaneni kanjani na omunye umzalwane phakathi kwethu okude kabi nala vele futhi le yenziwe le bhamshele ukuthi kwamafundo bangabazali omunye umzalwane uhlangana nomunye babingelelana usethi ke lo wathola ababili usethi ke lo wazana nalo hayi lo kwenza babunzibani usethi ke hawu lo shisa impahla zabantu uyoyikhokha lezi impahla zabantu ayishisayo uyobashisana inika abaphuzayo yayibonele ukuthi kuyabhonqoma
ukuthi ngathatha isinkwa sabantwana ngasifaka ku-social media sengiyihlala okubuhlungu ilokhu akumina oyihlala ile nkosi engiyikhonzayo. So manje-ke ezinye izinto esizenzayo asinamahloni ngazo, kodwa isidlo senkosi sidliwa ngendlela eyihlukene, asingabaniki ithuba lokusigxeka. Yayibona lonto le ngilonto engiyifundile kunezinto ofuna sizidedele ziphume, kodwa into ongafanele sizidedele ziphume. So yikho-ke ngithi-ke esizokwenza la manje akusahlangani ne-social media, akusahlangani no-YouTube, akusahlangani nalutho sengimhlambululilele, hhayi into engingamahloni ngayo. Siyabonga kuNkulunkulu, ake ngikhuleke sibonge izwi lenkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onumusa, siyabonga ngakho konke esesikuzwile sakufunda kule nkonzo. Sisize ukuba sikuphile, sisize uNkulunkulu wethu silenze izwi lakho singabe ngabadlwana kuphela sizikhohlise. Usisa ilona loyo nkosi ozoza azondla isidlo senkosi. Ngalesi sikhathi akube ilona loyo azahlulela angahlulelwa uwena. Ngiyacela uNkulunkulu wami, ngiyanxusa kuba bonke abantu abazoza la babiyele ubadini babusise, kube ukuhlunyeleliswa kwamathambo abo, kube ukuhlunyeleliswa kwenyama yabo. Ngiyakhumbula Nkosi usahamba emhlabeni wasithabatha isidlo wabonga, njengoba ngisithabatha lesi manje. Ngiyacela Nkosi ukuthi lesi sidlo sibe inyama yakho kusukela manje, lesi sidlo sibe igazi lakho kusukela manje. Kube ilona loyo ozodla abusiseke kakhulu kumoya, kakhulu ekwazini. Naloyo ungezukwazi ukudla ngenxa yokuthi uzihlulele, usize Nkosi anqobe, aphile, anqobe isono, asidle isidlo ngokuzayo. Esikubongayo Nkosi ukuthi akukho la ushile ezwini lakho wathi ongasidlanga engcwele ngeke angene ezulwini. Siyabonga-ke Nkosi ngalokho, uNkulunkulu ophilayo. Siyaqala wena Nkosi Jesu, sesinguqobo lwakho naso lesisanamhlanje. Sibusise, sicela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Sibile kuba kunjani.